Uma bathi wavuka ekseni waphuma wayaphandle eyokha amanzi, lokho ukuthi amanzi emakhaya ayahlupha, kumele wavukele mhlambe ngobusuku wakhe. Wavuka ekseni mangiqeda ukukhuluma naye mina ngabo 5 wayokha amanzi. Mayebuya endlini wafika wangena ekamereni wawa. Wathi ucela amanzi, baba mayephuma egijima ethi uyomlandela amanzi. Wamfice eseyukile vele. Wazama ukumqubula-ke wambeka ebhedini. Kodwa-ke kushuthi kwasekulate. Yeah. Manje yini anisola ukuthi nithi wathwetshula? Mangabe saphuma na ubaba waphuma wayokufuna wakuthola ngaleyo ndlela futhi nesidumbu sakhe. Wayekhipha igazi ngamakhala. Eish. Esekhukhumele impahla zayingasangeni. Emzimbeni kwakufanele ukuthi zidatshulwe la emasayidini. Ekhukhumele. Like kwavela wafutheka umzimba esakhipha negazi emakhaleni. Kodwa seseboxini. Ekungakhona ukuthi umuntu ulimale ngengozi or something. Yeah. Ukuphuma kwegazi kusho ukuthini ngokwesinto? Mina angazi kodwa engakuthola ukuthi indlela mhlawumbe wayethwetshuliwe umzimba wakhe wawungaqinile futhi wawusathambile. Ngoba njalo mangabe sithi siya kuvela isandla sefamily. Sanibonani babukeli bethu emakhaya. Ngiyabingelela ke igama lami mina ngokwazi ngakansele ngiphuma phansi lenkandla mahlatha mnyama nginibingelela kwi-NAB podcast lapho khona suka sixoxa ngezinto nje ezahlukahlukene. Ngabe izinkinga ezithinta ama mental health issues, ngabe isikhuluma ngokuhlukumezeka komzimba, ukuhlukumezeka kwegazi, nongabe ke iziphi izinto osithe wena wabhekana nazo ebuncaneni bakho, ikakhulukazi kunokufika abantu mhlawumbe abahlukunyeziwe abanye ukubezwa ngokocansi ekukhuleni kwabo bezingane, abanye abantu banyokubezwe ebudaleni babo. So siyabathola abantu abafana nalabo lekhaya befika sixoxe sibonisana sibheke ukuthi umuntu engasizakala kanjani. Wena ke mbukele ekhaya awulenzi iphutha, uyenza isiqiniseko sokuthi uyalandelela ufone ukwazi ukuthi ungenelele usize lo muntu osuke sefikile phakathi kwethu. Ikakhulukazi kunabantu abanokufika behlushwa izimo zasemakhaya kubo, ngabe umuntu bamthumele ngezilwane siqu somzimba wakhe, ngabe umuntu kufike izilwane kubo ekhaya kubo ngqo. So kuningi ke esesithe sabhekana nakho. Ngiyanimukela, ngiyanibingelela, ngiphinde ngiqinisekise futhi ukuthi namhlanje angihambi ngedwa, ngihamba nentokazi yale phansi enzala abantu. Dadewethu ungabingelela ababukeli bethu emakhaya, uzisho ukuthi ubani ongakabani esibongo, kungani sihlangene namhlanje. Sanibonani, igama uSithembile wakakhoza enquthu. Yes. KwaNdindindi. Yeah. Yeah. Njengamanje based kuphi? Njengamanje ngihlala eThembisa. Okay. Yeah. So khohlo lo bangumsindo lapha eSithembile. So sixoxele dadewethu, ukufika kwakho namhlanje lekhaya, kungani sihlangene, isiphi isimo esibhekene naso? Ukuthatha kwami isinqumo sokuthi ngicela ukuza la. Yes. Ingoba bengidinga usizo. Yeah. Ekhaya kunzima kakhulu. Yebo sisona. Na ukuthi ke sengumuntu osesele yedwa. Abazali abasekho. Odadewethu nomfowethu naye akasekho. Sengingedwa. Ngisele nabantwana. Lento into engenza ukuthi ngize la ukuthi indlela abahambe ngayo ayingijabulisi. Akusiyo indlela engaze ngithi mhlambe thiwe natural into ekubekufanele mhlambe yenzeke. Akubanga kanjalo. Because lento yaqala besibancane. Yeah. Because ekhaya nje bekuyikhaya nje lifudumele kunomama nobaba.
besizalwa sibathathu. Yeah. Usisi wami omdala, imina bese kuba umfana omncane. Yeah. Sibancane nje nakhona angazi ukuthi kwakwenzekalani ngoba kwake kwafika mangikhumbula kahle kwake kwafika like angani uma ngathi umndeni or Yeah. kwangazi ukuthi kuzokwenziwa something ekhaya, kuhlatshwe inkukhu, kwenziwa zonke lezi zinto. Yes. Ngokuthi ke sasizingane nathi sasinganaki, kuyagcatshwa kwenziwa zonke lezi zinto. Yeah. Nje sikhuleke. Lento yaqala mangabe ngizothola umntwana ngo-2012. Okay. Ngathola umntwana ngo-2012. Kwathi ngo-2013 ngoJune wayena 6 months. After birthday yami yayingesonto. Yeah. Yayingomgqibelo ngesonto ekseni. Ngifonela uma ngangingekho ngangikwamamncane ngivakashile. Ngifonela uma ekseni ngabo 5 la kusanalama minute la wasekuseni. Ngiyakhumbula. Angifonela isixoxe nje kube kuhle. Mayivalelisa cishe kwaphela i-hour. Kufona ubaba esethi uma wakho sewile. Awu. Nakhona mayifona ufona kumamncane asho ukuthi hayibo udadweni sewile. Mamncane naye bekazilile ngaleso sikhathi. Yeah. Umamncane athi angigeze siphuthume athi sohlangana esibedlela naye baba. Useyifonela i-ambulance athi yebo ngiyifonela. Hayi ngithi ngisageza noma mncane naye geza iphinde ingene icall. Thiwa i-ambulance imshiyile akasekho. Ngithi okay. Kube into futhi nokuba mncane nje. Yeah. Hayi siqhubeke ke kungcwatshwe kudlule. Kodwa lento ingangihlali kahle manje. Kudlule kuthi ngo-2017 Yeah. kugula ubaba. Naye kuba umuntu okwathiwa baba lo ngazalwa mina obesebenza egesini. Ngimazi nje vele. Kuthiwa uwile uwestebhisini. Mayibuye ekhaya umuntu ongathi ulahlekelwe ingqondo akasasiboni nje. Kuba umuntu engathi ngiyamnakekela ke ngimnakekela nakhona engazi ukuthi akuhambe kahle wagcina esishiya. Kodwa lento enginotisile ukuthi usisi wami ngaleso sikhathi wayekhulelwe. Yeah. Magula ubaba ezoshona kwakukhulela usisi wami. Washona ubaba. Usisi wami wateta. Kwathi 2020 usisi wami wabulawa boyfriend yakhe. Hayi bo kanjani. Ubaba wenkani. Ngokuthi angazi ukuthi kwenzakalani babe bangeni angazi. Kodwa wambulala wahamba wayomqiba. How? Ngoba cishe into eyenzeka ngoJanuary ngoba saze samthola ngopheleni kaFebruary. Nakhona. Into yenzeka kuphi? eDumbe. Ebesebenzela eDumbe eKFC yakhona. Yeah. Kuba kwengane lo bebe nomntwana ozokwenza 2 years ngalo nyaka 2020 before kuqala iCovid. Umntwana baba bekazokwenza 2 years. Slow sinalento ukuthi nje ibo usisi wathula kangaka ngoba ubehambe phela January ebuyela emsebenzini. Manje akasafona ka WhatsApp akasho lutho. Sibe worried nje nalomfana ongilamayo. Agcina ethi isisa uhamba uyombheka. Yeah. Ngoba phela siyazama ukufona akatholakali naye lo baba engane yakhe akatholakali. Kwenzakalani kahle kahle. Ngithi ngisemotweni ngicela umunye ubhuti wangasekhaya ukuthi angiphelezele nomngane wami. Yes. Athi hayi asiqaleni ipolice station yaseNquthu. Sihambe. Kushuthi angene yena afika abuza ukuthi khona into mhlawumbe abayazi eke yafonela. Kushuthi yena bamtshele esayidini ukuthi kwenzakalani. Yena angasho kithi. Sehambe. Masendleleni kufona udetective waseDumbe. Yeah. Angibuza ubani engikhuluma naye ngichaza uSithembile wakho uyamazi usilindile ngithi yebo. Uyini yakho ngithi udadewethu omdala. Athi okay hayi kusasa ngicela uvuka uphuthume la eDumbe epolice station. Ngithi ngiyabuza ukuthi kwenzakaleni athi hayi sizokhuluma kusasa. Ngasikhathi sendleleni.
ngisendleleni ngangithi ngiyakhona hayi sijike ke sihambe siyolala eMondlo kubo walobhotelo yes masivuka ekseni siye khona ke lapha masifika ila sathola khona ukuthi utholakele ubulewe uba wengane uzile wazosho ukuthi umbulalile wamqiba kuphi kwaukuhamba kwakhe nakhona icase yakhona ize yagcina ivalwe kuwo lonyaka ivaliwe noma igcine igwetshiwe u22 years kuwo lonyaka and then makushona usiswami bekade uba fethola ingane intombazane bekaqeda ukuthola umntwana into yenza ukuthi ngisho kanje ukuthi engikunotisile ukuthi njalo makuzotholakala umntwana noma kuvela umntwana khona ohambayo njalo makuzoba khona ingane khona ohambayo ngibe nomntana mina ngo2013 umncane ukhona la ngihlala khona yes naye njoba ngimtholile nakho sekuhamba mfowethu njalo ngathi siyanda khona ohambayo kodwa ke into engibuye ngasuthi iyachazeleka kulento le umuzi wasekhaya kuthiwa wathenga ngoba ngake ngaphuma ngathi kuyifuna kuthiwa wathengwa kumuntu owayethwele ngayifuna ke history yakhona kwashu ngakhumbula futhi ukuthi umama wakwasho ukuthi umndeni athenga kuwo wakwabani futhi ubaba wakhona kwakwenzakalana nokuthi baba wakhona washonela etoilet angani noma bamlandanga nelezi zinto zakhe abazithika abazikhiphanga manje sengize ngasala ngedwa ke umfana naye akasekho naye akasekho besimbeka nje amaviki namathathu adlule kwenzakaleni kuyena bengisemsebenzini ngingenile kuMgqibelo ngathola ifoni ngavuka nje kuseni ngimkhumbule ngilo ngimWhatsApp engangiphenduli ngize ngiWhatsApp umunye umntana kaMamncane because ubehlalela ngakwamamncane ngoba ethi ubuyela esikoleni yes ngithi akamtshela ukuthi akangiWhatsApp or angifonele yes ngifuna ukukhuluma naye athi hayi sisi ngizomtshela kodwa ngikho mina ekhaya ngibe ngi-attenda ngisesikoleni ngithi hayi okay mawufika ekhaya umtsheleke athi hayi akunankinga mayifika ekhaya athi sisi sengisekhaya kodwa bafakekho bathi akekho baye emfuleni bayodoba ngithi hayi okay mayifika ungitsheleke ngizomfonela athi okay mangisemsebenzini sengizoshayisa bengishayisa ngo1 cishe kwangabo 12:30 kungena icall kuthi uhambe namanzi like angazange ukuthi ngenze kanjani kodwa waba umuntu ohamba namanzi akangatholakala kwaze kwafika umzomluko ngavuka ngesonto ngagibela ngekhaya savuka umzomluko sayomcinga uze watholakala ngawo umzomluko engasekho tholakala emfuleni kodwa bese hambile ibanga khona ngoba sasugudla nje umfula sicinga namaphoyisa wagcina etholakala nakho ngithe mangifuna kwavela ukuthi uthwetshuliwe naye njengabo bonke laba abanye mawuthi njengabo bonke laba abanye ngicina usathi ukufa kwabo kwaba indida khona la ngisale khona sike siphindele emuva before sifike ekutheni lo muzi wasekhaya kwathengwa asike sihlehleke lapha ekuthwetshulweni from kuma usola hamba kanjani uze kubaba kanjalo kanjalo uma bathi wavuka ekseni waphuma wayaphandle amanzi lokho ukuthi amanzi emakhaya ayahlupha kumele wavukele mhlambe ngobusuku wakhe wavuka ekseni mangiqeda ukukhuluma naye mina ngabo 5
wayokha amanzi. Mayebuya endlini wafika wangena ekamereni wawa. Wathi ucela amanzi, baba mayiphuma egijima ethi uyomlandela amanzi. Wamfice eseyukile vele. Wazama ukumqubula ke wambeka ebhedini. Kodwa ke kushuthi kwasekudate. Yeah. Manje yini anisola ukuthi nithi wathwetshula? Mangabe saphuma na ubaba waphuma wayokufuna wakuthola ngaleyo ndlela futhi nesidumbu sakhe. Wayekhipha igazi ngamakhala. Eish. Esekhukhumele impahla zayingasangeni. Emzimbeni kwakufanele ukuthi zidatshulwe la emasayidini. Khukhumele. Like kwavela wafutheka umzimba esakhipha negazi emakhaleni. Kodwa seseboxini. Ekungakhona ukuthi umuntu ulimale ngengozi or something. Yeah. Ukuphuma kwegazi kusho ukuthini ngokwesinto? Mina angazi kodwa engakuthola ukuthi indlela mhlawumbe wayethwetshuliwe umzimba wakhe wawungaqinile futhi wawusathambile. Ngoba njalo mangabe sithi siya kuvela isandla sefamily. Kuvela isandla sefamily. Yeah. Nanokuthi kuthiwa abadala abakhona ukungena ekhaya ngokuthi khona lo muntu okwakumuzi wakhe ungalandwanga okwakuye wayethwele kulo muzi umlikazi wawo. Manje asikhona ukuvikeleka noma ngathi kwakwenzakalani. Eish. Impilo yabanjani emveni kokudlula kama ukuze kufike ekutheni kudlula ubaba? Ubaba uyayibona le nto eyisola amabona uma uphuma igazi ngamakhala ekudluleni kwakho uyopha ngoba nami ngiyakwazi ukopha komuntu mayese edlulile akumele ophe and akumele futhi ukuthi umzimba uthambe. So kwenzakala ngaleso sikhathi emndenini sinjani isimo ekhaya ubaba kufika nini ukuthi ke manje uyadlula udlula khona umzama kayenzayo wenzani ngaleso sikhathi? Angiqamba manga futhi kwazi ukuthi mhlawumbe khona obaba akusukumela wakwenza. Kunalokho ubaba isikhathi esiningi bengasabuyi nasekhaya. Bese sihlala emsebenzini sesibheke thina. Akukho nje ngathi mhlawumbe wake wakusukumela wathi uyakwenza or wakusukumela njengomfazi wakhe. Angenza khona lokho ifamily yakhe yalwa ke ikakhulukazi sekugula yena. Oba Yebo. Ilwa noba yayilwa nami. Babefuna ukudayisa umuzi. Babefuna umuzi. lo nihlala bona esekhaya. Yebo. Ngoba basebethathe zonke izinto nezincwadi yonke into. Kwafanele ngilwe ukuze uphinde ubuye. Kwakuyini inhloso yalokho? Angazi. Ngoba namanje nje asizwana. Abantu ezwana nabo nje abafowethu laba abancane, laba abadala anti noma hayi. So nakho ke manje ubaba sekushaya isikhathi ukuthi uyadlula emhlabeni. Ngizwile umuthi usola ukuthi ngazi ukuthi most yabo noma bonke bathwebuleka ngendlela ubona ngakhona izinto noma ngendlela wena usola ngakhona onina nomndeni enibona ngakhona izinto. Isimo sikababa sesithini ke manje sesithi iconfirm ngempela ukuthi ukudlula kama wethu ujuliwe nangu baba edlula nobaba sibona ngazi ukuthi
kunesandla semfene nobaba kwaba into efanayo kahle njengomama nje kwenzeka into efanayo nakuye naye waye umuntu akazange abe umuntu okuthiwa umuntu oseshonile nako kepha naye kwafana nje nabo ethambile yeah opha futhi akhona amaphupho enokuba nawo noma unokuba nawo mangase kuthiwa mhlawumbe uyasithatha sibeke esithombeni in terms of ukuthi mhlawumbe khona izinto ezithile ezibonisayo ukuthi ayi man ukudlula kababa noma indlela okwenzeka ngakhona nangamaphupho engaphuphayo wangibaphuphi at all ongibaphupha kwenzakalani lapha ukubaphupha besanda kushona cishe kwangithatha isikhathi eside kakhulu ngoba ngiqala ukubaphupha cishe bese ngila eGoli yeah nakhona kusuke ngasiyo nje into etheni ngoba abaveli like ubabona ukuthi iwa but uyezwa mawukhuluma ukuthi ukhuluma naye kuba abantu nje ngixoxayo futhi kodwa bangangibheki ukuthi kuthiwa bayangibuka ukuthi siyaxoxa nje akusibo abantu engathi baphuphe ngibaphuphe nje yonke into right njengabazali bami isongena la ekutheni umuzi nawuthenga yeah but ngifuna ukuthi ke sisolethe umuntu obukele ekhaya mhlawumbe nongathi uyaqhamuka benolwazi lento sibhekene nayo ukuthi lesimo sokuthwetshulwa nalesimo leso sibonayo mhlawumbe ngabe kunesandla semfene ekudluleni kwawo wonke umuntu ekhaya njengoba usho ukuthi badlula njalo makukhona ukukhulelwa kanye makukhona uzothola umntwana noma usothola umntwana mongasithatha usibeke usichazela njengomuntu ongakaze bekini nongakaze sibone isimo sonke sakeni ukusuka nokuhlala nangendlela okulinka ngakhona ukufa kwa wonke umuntu oshonayo nokuthi ke ifear yakho ithini before sifika nje ukuthi khona umuzana uthengile kukhona umuntu wayithwele kulo muzana uthenga ifear yakho manje ithini ukufa kwa wonke umuntu khona bani ekhaya kusele bani kwenzakalani awusithathe nje usibeke kuyona yonke lo ndawana ekhaya kusele umza wami okay uzalo auntie uye manje umuntu osele nabantwana la okasisi wami nezakhe ke ingane ngoba mina le ndali sekhaya kubo bese bayile yami engihleli nayo la encane le kabhuti wami ikumalume kodwa nje umuntu ogada ikhaya uyena naye okumuntu ohlalele uvalweni ukuthi olandelayo ubani ngoba kwamina but angisakhona ngoba sike saphuma sayokufuna kwasho ukuthi khona umunye ozolandela ngoba abantu abasetshenziwe sengihlezi ngihlale lovalweni ukuthi mhlawumbe mina ngoba sengisele ngedwa vele kunzima angisakhona ngisho emsebenzini angisakhona kawan noyibuza ukuthi mina ke ngizohamba kanjani sabe ngisho ukugibela imoto mhlawumbe mina ngizolandwa ngemoto noma siswa njengamanje wena wadosela ingane zakweni yebo akusekho umuntu kusele ngedwa akekho umuntu ekhaya futhi mase kuthiwa khona umuntu okumele alandele manje ekhaya ngimina
Ukuhambeni kwakho mawuzwa kubantu bathi into enje ingalungiseka kanjani ngaphandle kokufa kwakho. Ngabe kuqinisekisiwe yini ukuthi ngempela kunale ndlela ucabanga khona? Mhlawumbe akukhona ukuthi izinto nje eyisekhanda nokuthuka nokusaba. Kwathiwa kungalungiseka ngokuthi kumele kuqale kukhishwe lo muntu umnikazi waloya muzi othengwe kuye, ngoba umuntu ekade umuntu walezi zinto zakhe zokuthwala kukhishwe zonke lezo zinto bese kubuyiselwa abadala ngoba ubakhiphile naye usathi loya muzi wakhe. Akazi-ke mhlawumbe bese kuvalwa lento yokuthi abantu bathwebuleke or something, angazi. Okubuhlungu ukuthi mangabe siphume sawukufuna kuphuma ngisho igama lomuntu, yikho ukuthi ngeke ngilisho. Okay. Wasemnene. Igama lomuntu wenzani ke? Owenza yonke lento yokuthi athwebula abantu basekhaya. Kubuhlungu ukuthi uphila wazi ukuthi ubani wenza yonke lento, aphinda abe khona futhi azokungcwabisa. Yes. So lo muntu umuntu osondela kakhulu emndenini okwazi ukufika nasekhaya. Yebo. Uyilungu lomndeni nje. Yebo. Ukuthi anginawo amandla okubhekana naye, nanokuthi ngizothini kuye noma ngathiwa ngiyabhekana naye. Yikho ngicela usizo ukuthi ngikwazi ukulungisa yonke lento. Ngoba uma ngabe ngingahamba mina kusho ukuthi uzovalwa loya muzi, iy'ngane zizosala zodwa. Manje ngiyakuzwa kakhulu dadewethu, ngiyakuzwa. Manje inkinga lento engizwa la, inkinga inakimi ibuhlungu because kungcono mhlawumbe nokuthiwa kwenzeka into ungazi ukuthi yenziwa yini, isukaphi, imbangela yayo yini, kube ukuthi usebumnyameni nawe awazi. But manje problem usiphila ngokwesazi, usiphila nokwazi ukuthi kwenzakalani and umuntu owenzayo ubani and ukufa kwethu akukhona ukufa okunormal, and njengoba abazali bami bengasekho emhlabeni akukhona ukuthi lapho bekhona baphumule. Bahantanda basebenza endaweni ezithile somewhere. Anikaze nizwe ukuthi kwakuyini eyibangiwe ekhaya ekutheni lo muntu ezenze lento noma yini inhloso yakhe ukwenza konke lokho akwenza ekhaya kini? Ngabe nginamanga. Akukho nje ngeke ngakuzwa ukuthi mhlawumbe bake kwabangwa noma angazi. Nake namsola in before umuntu ohlolayo azasho ukuthi usibani bani. Nake nasola nokuthi mhlawumbe kungenzeka inyanga umuntu wayihlonihlolela wantshela senazi ukuthi vele noma seninokusola ukuthi usibani bani noma nathuka nje nizwa nani. Yebo. Sasingazi nje. Nanokuthi mina bengingasuka umuntu osondele kakhulu kuye. Lo muntu obesondela naye kakhulu. Umfowethu lo odlulile futhi naye usondelane naye nje kusukela ngonyaka ophelile cishe ngabo December November lapho. Bengasekho. Akuxoxe ngomfowenu. Umfowenu ubeziphi, ubephila kanjani, ubesedolobheni besebenza, umfowenu omncane omdala, bekuyini indima yakhe ekhaya, kungani mawubheka bethe baya kuyena o yonke lento yenzeka ngokukulamana kwenu, uyilasbone
o bathatha mhlambe lo esithi mhlambe uyena uyikhanda ozama ukumisa ikhanda ukuthi alungise izinto ekhaya kuhamba kanjani? Ubafo umncane kimi. Okay. Ulama mina ngophakathi. Okay. Ubengasebenzi. Ubehleli nje ekhaya kodwa ubenawo matric nje. Uke wazama ukuza ngapha eGoli kodwa kwangalunga. Okay. So kwathi ngoFebruary bawuqala ubezama ukubuyela esikoleni wabuyela ethi ufuna ukuyokwenza izifundo zakhe ngazi ufuna ukuyokwenza ezinye izinto nje engangayi understand. Okay. Ethi ufuna ukulungisa umatric wakhe ube muhle ngoba lama point anawo angeke akwazi ukwenza lento ayifunayo. Okay. Mangaqama cishe bese nginonyaka singabonani ngoba ngaso sonke isikhathi mangehla ubefela athi hayi sisingikhona khona mangifika ekhaya ke koma ngibuza ukuphi thi ukhona le kulo baba la. Yeah. Ngimfonele ngimbuze bafo uhlaleleni lapho athi hayi ungilungisela izinto zami. Yazi sisuthi nginesiphiwo kanje. Ngithayi okay futhi akunankingi. Siphiwo sani leso? Ube umuntu naye ungathi nalezi zinto zabantu abadala. Okay. Hayi ngingabi nankinga nje futhi ngoba umuntu wasekhaya yabo. So wabuya ke mayibuya ke wathi ufuna ukuya esikoleni. Ngathenga ke leyo uniform ke sahlanganisa ke wabuyela ke esikoleni. Akaqedanga ngisho inyanga esikoleni. Yeah. Wena iminyaka ngaphi? Bena 25 oka 2000. Oh, esemncane. Yeah. Oka 2000. Kodwa benayo umntwana kuna cishe uzokwenza 6 years kulona. Yeah. Cishe uzokwenza 6. So ekudluleni kwakhe umfowenu obviously yena ubemuke namanzi. Yeah. Isimo sakhe namthola eyiso sasithini. Checking ukuthi umuntu othwetshuliwe obviously unempawu ethile and bese emanzini bese ehlala isikhathi eside emanzini obviously kunokumoshakala okuningi. Isimo sakhe besithini umzimba wakhe ubunjani? Mayetholakala emanzini angisondelanga mina. Okay. Angenqaba manje ngithi ngambona mabe ngithola bangicabela ukuthi ngisondele. Bamthatha ke bamusa kuma forensic. Okay. Amlanda. Ngokuthi ngingedwa ke kufanele kube yimfutho ya khona la. Yebo ungakusazi. Ngahamba kwafanele ngim-identify futhi ukuthi uyena. Oh, budwazi into engayibona lapha. Angazi ukuthi ngingayichaza ngithi. Lo muntu ngizalwe naye ngikhule naye kodwa bengeke ngimkhombe ngithi uyena. Ngendlela ayiyona ngoba besides ukuthi uyamosheka nani kodwa waye ubuso babungaka ubude ukuvuleka wayenye into njengeke ngazi noma mhlambe kwakuphuma ubuchopho or yini emakhaleni kodwa nje kuningi okwaku ayeyikho nami engakunderstandanga. Bangikhombisa yena waphuma ke waye emakhazeni ngelanga lokulanda emakhazeni. Yeah. Naye umzimba wakhe wawuthambile. Kodwa sethe ukwehla kulokhu acishe kwakunamanzi emzimbeni. Kodwa nje wawungeke umkhombe still. Ukuthi yena. Angazi cause wayenezinto ezimhlophe eziphumayo la engazi ukuthi zibe iphuma emakhaleni or something nesco. Yeah. Then ulimi lungaphandle nje. Angazi ubuke kusebuhlungu nobuningi seswami ngifuna uqamba mama and especially njengoba lento kabhuti wakho wena iseseyintsha.
sikhuluma ngento yomuntu osanda kufihlwa ayikapheli inyanga 3 weeks yebo yini liyaqinisekisa ukuthi hayi uyena phela ukuba esengasabonakali kuyona yonke lento yini leyo ayibona ukuthi ayini umuntu wakithi lo sengizama ukuhlukanisa kanaye phakathi kumuntu ophila umuntu oyisidumbu nesilwane so yini aqinisekisa ukuthi hayi yena umfowethu lo into yenza ukuthi ngiqinisekise ukuthi ngoba ngeke ngisho ukuthi mhlawumbe ubuso or yini kodwa izinto atholakala ezigqokile izinto ahambe ezigqokile okay ikhona kuphela lokho yona into engathi yiye ya confirm ukuthi uyena ngoba ngingamboni into nje ya confirm ukuthi uyena into ayigqokile nanokuthi ngeke ngizwe kuthiwa amanzi ayamkhumula umuntu kodwa yena ayamkhumula sedlulile ke manje umfowenu yeah lokugcina kunosisi othena wadlula waqhitshwa yeah so eqhitshweni kwakhe nahamba nawumumba ngilithola nithuba lokuhamba nomncwaba futhi manje ekhaya yebo salithola ngoba salithola ithambo lakhe noma kwakungasekho nyama kodwa amathambo sawathola uyisenesikhathi singanani emgqibile boyfriend emgodini kwakunenyanga nakhona into eyenza ukuthi amosheke kakhulu ukuthi wayemgqibe endaweni enamanzi nisathola ke kwaphuma sekuphuma amathambo esebhucuka wonke umzimba yebo nokuthi kwase kufanele nenze DNA ukuthi confirm ukuthi uyena kwafanele ukuthi kuthathwe i-DNA yakho neyakhe namathambo akhe yebo kwaseqinisekisa ukuthi hayi uye yebo oyemgqibe endaweni emuhosha ehamba amanzi because kunedamu kuleyo ndawo leyo emgqibe ngenhla kwedamu ngezansi kwedamu okay so leyo ndawo vele inamanzi yonke so kwanithatha isikhathi singanani sokuthi nimfihle-ke nina after nimtholile kusithathanga isikhathi eside kwaba cishe ama-forensic athatha 2-3 days ambuyisa-ke sasesimfihle ngoba nangithatha ukubheka konke lokufa lokhu ku-strange and ungizwa ngibuza imibuzo emingakathi because I want to relate with you ngifuna ukukhambiselana nawe ukuthi lento oyicabangayo uyicabanga ngoba uparanoid kwenziwa yini ucabanga kanje but ungibona ngihlehlile ngaphindele emuva kubaba ngeza kuma ngeza kumfowenu ngase ngeza kuyena udadewenu it's because ngizama ukubheka lapho ukuthi lokho ukucabangayo ngabe kuyikho yini ngifuna ukuba semzweni ofanayo nowakho ukuthi kungani ucabanga lo hlobo and mhlambe nombukele ekhaya abe nakho nayo ukunderstanda isimo nesimo kusona njengamanje and mhlambe ngaphinda ngithanda ukuthi ngibonge ngendlela oxoxa ngakhona nangendlela osibeka ngakhona esithombeni so that's why ungizwa ukuthi ngikuphi isikhathi ukuthi no ngaba ama emotions akubamba but ukukhuluma ngiyabonga kakhulu ukuthi ube nakho ukuchaza ekuchazeni kwakho akhona ukuchazela mina kuphela but uchazela umuntu ongasazi isimo ofisa ukuthi ebesemzweni noma abe ngamehlo akho wena walokho akubona ngokubona kwami ke mina kuyona yonke lento osangichazele yona nami ngiyasho ukuthi ukudlula kwabantu kwakini ku strange mhlawumbe futhi akukhona ukuthi uthuso ukufa kwabo kuphela but ukufa ngendlela engaqondakali ukuthi nawe uba novalo lokuthi hayibo mangase kuthiwa ke kuza kumina ukufa mina ngizohamba kanjani ngizohamba nginjani ikhona inimizamo ethi nike nazama ukuthi niphiniselele umuntu owenzayo noma nivike mase niyahluleka kwase kuvela ukuthi hayi njoba nihluleka because kunomuntu owashona ekhaya okwakumuzi wakhe lo yebo sike sazama ukuthi siyakulungisa nanokuthi sizama ukuthi sibe at least bayilwele nabo la bekhona kodwa akwenzekanga ngoba sakuzama makhamba baba okusho wona ukuthi fanele ngabe yinto esike yavikeleke kube kuthiwa yenzeka kodwa kuyafana mangabe sikufuna futhi ukuthi kanti
kwenzakalani. Kwasho ukuthi lapha kulela khaya ayikho into eyokwenzeka esiyozama ukuyenza yenzeke ngoba loya baba naye wenza ngendlela yakhe okuyena osathi lo muzi wami. Mhlawumbe sike singene kuyena lo baba before ngibuya sizoxoxa ngobaba wakho ukuthi wayexoshwe yini ekhaya. Okay, ngaphambi kokuba singene kulo baba ukuthi umuzi wakho wakhe owayithwele. Sesiqale kubaba. Ubaba wayexoshwe yini ekhaya hamba isikhathi eside sehlala emsebenzini emveni kokushona kagama wakho. Ebhuti kwaze sizathu angisazi. Esalokho angisazi ngoba wabuya nje segula vele. Sekumuntu ofanele simnakekele. Kodwa nje ukuthi yini enze ukuthi ahambe because bekumuntu obebuya njalo ngama Friday. Okay. Njalo because ubesebenzele eDandi. Njalo ngama Friday. Kwaya weqisa. Mhlawumbe angabuyi abuye kwelandelayo. Wathi suka angabe sabuya ke nje. Uyaphuza ngalesikhathi cha. Uyaphuza. Usawondlana ekhaya noma sokuthi usehambile akasabuyi nje usedikile ekhaya. Ubese hambe nje vele engasasisi. Engasonke. Sinaka thina. Yebo. Isikhathi singanani leso? Cishe kwaba Uma ushona 2013? Waphila nje nathi cishe 2012 uma right? Utshone 2013. Okay. Kwa 14. Ukuqala kwakho kweqisa la ko 2015 16 nayiqeda ukwenza umsebenzi kamama. Okay. Umuntu wengathi uyaqala uyajumpisa. Kwaze wafika isikhathi sokuthi ke vele naye ubuya sekumuntu ogulayo. Ogula isikhathi singanani sebuyile ekhaya? Ngoba cishe ushonela ngoJuly. Acisha uphela ngo2 months. Ngoba wafika nje awuphela ngo2 months ngoba wafika elethwe abasemsebenzini. Kuthi uwile estepisini. Nakhona akasaboni umuntu kwathina sizingane zakhe akasasiboni. Wathi suka wayemilwa something la engalweni. Sayitshela ukuthi mhlambe washayeka ngayo ingalo le. Hayi angene esibhedlela odokotela still ababona ukuthi kwenzakalani. Bamuse kuma x-ray na yonke akubonakali lutho. Waze nje washona esibhedlela engancedakali ngalutho. Still umqondo saphambene. Still akasibona. Mhlambe ke sekuyilithuba lokuchaza ke manje ngesimo sasekhaya ngiyacela lonke. Ngeintsolo nange research oyenzile nangokuzwa usuchazela umuntu okungathiwa ufuna ukuza nosizo. Ukuthi ngamela aqale kuphi. Uyixoxe ngendlela oyazi ngakhona. Mangithi ngendlela oyazi ngakhona ngendlela ukuthi lonke uhlobo lweinformation othi mhlawumbe okungenzeka yilokho nokuhlambekisayo. Nezinto ke ezinye izisolisayo ke ikhona egcikene nokuyibona ukuthi hayi kunokwenzeka ukuthi ekhaya kunokwenzeka ukuthi ekhaya. Phinde futhi uchaza ukuthi kungani ngawuthengisa lo muzi kungani ufisa ukuthi kulungiswe wona. Kusengalungani mangase kuthiwa niyaphuma kulo muzi mhlawumbe nakha kwenye indawo. Izathu ukuthi ningaphumi kulo muzi yini? Awuyiqale nje eqaleni from ekwazini kwakho ngalomuntu okuthiwa uyena umnikazi waleli khaya. Umuzi lo wathengwa kuyifamily. Ebihlala khona lapha ya. Okay. Ngicabanga ukuthi Sibongo noma ngasishongo. Sigodle Sibongo. Ubaba khona bathi vele umuntu owayekade ethwele. So ngokuzwa kwami kwathiwa wahamba etoilet umuntu eyochatha akangabuya ke washonela khona. Because bathi wawa nje washoye. Emva kwesikhathi beqeda ukwenza umsebenzi umfazi waseyodayisa kumuzi. Okay. Wasuthengwa kabasekhaya. Because mina mangikhumbula because into nje nginokuyikhumbula le ukuthi ekhaya benginokuthola imali. Kunekhishi ngale kwendlu. Ngithi mangithi ngiyagubha la ngaphandle njengomntana nami ngidlala. Ngithola imali engamacoin. Emhlophe. Yebo. Ngithathe le mali ngihambise njalo mangidlala kule ndawo ngizothola le mali.
nanokuthi bengingane ngingazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngithe mangabe sesikhula sekwenzeka zonke lezi zinto ngiqala ukunothisa manje ukuthi khona into engahambi kahle. Ngayithola ukuthi no, ubaba wala ekhaya wayeumuntu kanje. Ukuthi kushuthi akuzange kulungiseke before bahambe. Because mawusekhaya kuneyithunzi nje ebusuku mina mangisekhaya ngiyaphuma endlini. Because ngiyasaba kuneyithunzi nje eningi. Kunamagundwane emakhaya kusindaweni namagundwane lesakhe kuyo. Kodwa kunamagundwane nje inqwaba yawo amancane futhi amaningi. Mawuke sachela ngalelo langa ngechibi lasesabatheni kube ngathi ayathula. Malike laphela ayabuya. So like ube nalento ukuthi kanti kahle kahle kwenzakalani. Yes. Nje kube nezinto ezihamba ngaphandle, kunezinto ezihamba phekhothayela. Mina nje ekhaya ngiyasaba, bayazi nabo noma kufanele ngilale angilali ngedwa. Ebusuku nje angivuki ngisho ukuvuka ngiye kwenye indlu endlini enkulu. Angilokoti ngiyasaba. Nabo bayasaba kodwa ke bayasithi asina choice sihleli la. Wena ngcono uhleli uphinde uhambe. Thina sike sihlala la. Into esiphila nayo le everyday. Mawuhleli nje endlini ngathi khona umuntu okulunguzayo or khona umuntu ofuna ukungena usana ukuzwe inokho mawuthi uyabheka kunamuntu. Kuningi nje. Kuningi. Nikuthatha phi lokho nini ukuthi nitshela ubani ngalomndeni, nitshela ubani ukuthi lo baba lo washona le-toilet, ubani osho ukuthi lo baba wayithwele without you kuhlanganisa uplus noplus ukhona nomunye umuntu wanicebisa ngale nto? Umama wakwasitshela ukuthi lo baba wayithwele. Yebo. Wake nje wasixoxela ngaye ukuthi kwakubaba wayekade kunjani kulomuzi before. Nanokuthi ke masike saphuma zahambe kasho ukuthi no man kunalomuntu lokho ehleli lapha lokho kulomuzo wakhe okukwenza ukuthi sisolve ukuthi kusho ukuthi lo baba abahambanga naye. Kwaba umuntu owasala. Zikhona izindlela zakhe after nokuthengela umuzi noma nihlala kuwa lezi ndlu lezi ezayivele zakhiwe la? Indlu kule nkulu ya extendwa then irama round ayi2 elilodwa saladitshizwa and then mina ngase ngakhe yami ke indlu kuno 3 room engawakhe zathi. Yeah. Nawe ngawusebenzisi ngoba ngiyasaba. Usaba nokulala kule yakhe? Ngisaba ukulala nakule yami ngedwa nje. Ngisaba nje ukuba ngedwa endlini ngoba ayi. Akukho lula. So ukumove la ekhaya kuthini? Kodwa lo mbuzo irrelevant because uyabheda. Why ubheda? Because usuwedwa. Ngike ngacabanga Portugazi ngifuna uqamba manje. Okukudayisa umuzi. Ngike ngacabanga kodwa ngabuya ngayibuza into ukuthi ngizodayisa manje labantu abaningi usiswama ngamenzela umsebenzi ubutami naye. Ngizothi mangudayisa ngishiye nje kanjena futhi. Bangaka bangenzela umsebenzi la ekhaya manje? Uyubhuti no sisi. Yeah. Because ubaba samenzela. Wenzela oba? Sasisekhona sobathathu. Okay. Samenzela. Kwaqeda ukuphuma imali yakhe yasemsebenzini. Yeah. Sase siyamenzela ke. So kunabantu abawu2 manje abangenzeli kwelo msebenzi? Yeah. Inkinga zakithi kaZulu zinzima dadwethu. Zinzima ngifuna uqamba manga. And futhi ngadziza nokuba umZulu. Ngadziza nokuthi nje wena umZulu and imthwale emahlombe vele bemningi. So angeke ukwazi ukuthi besides indonga nomsebenzi okumele uyenzele labantu bakini kupho kunye okuvimbile ukuthi ungaphumi kuleli ekhaya? Akukho. Do you feel like ikhaya leli? Kwamina angisakuthandi ngisho ukuya khona. Mina uyaphela nje unyaka ngihlalela eGoli ngingasayina sekhaya. Ngibuye ngiyiswe nokuthi ke nginengane esekhaya. Benginobhuti bese ekhaya. Kuba nalento ukuthi angikwazi ukubalahla kumele ngiye ekhaya. Akusafili njengekhaya
ukuthi ngithi ngiyekhaya sesikhona ekhaya. sekunje sekuyizindongane zokuthi nami phela la ngithi khona kusekhaya. Kodwa nje kubethiwa ngiyakhona ukuthi ngavele ngudayise because kuke kwangifikela nje lo muzi kodwa mhlawumbe bekufanele ngudayise. Ngoba angisazi ayikho into engingayizamanga manje. Nguzwa ulokhu ukhuluma igama lokuthengisa. Ubona ukuthengisa kuyicebe elihle noma uthengisa ngoba ufuna ukuphuma phansi kwesibongo sakini? Kungani ungashiyi indongo ushiye nje kanjalo? Uwele ngaphansi kwenkosi. Kungani unalento lokuthi ufuna ukuthengisa? Awubhekini mhlawumbe ukuthi umuntu uzothenga unalezi inkinga. Mhlawumbe ezawuthenga unezinsila zakini, mhlawumbe ezinye zezinto iphinde igcine ngazange kuphinde ilungiseke. Makumele kunezinto ekumele niphindele ekhaya noyilungisa. Nazi ukuthi nanka amanxeba masiyolungisa simele siqale lapha. Khona into ebinye beyenza ukuthi ngibuye nginqene ukuthi ngizothengisela umuntu kanti naye futhi uzophinda abe nalezi inkinga enginazo. Ngoba naye uzobe ngazi ukuthi kwenzakalani. Manje ngoba bengibuye ngithi mangudayisa ngihambe ngibuyelele ekhaya uma ngifike ngiyifunele inxiwa ngizakhele lapho. Kodwa futhi manje angazi ukuthi yini engingayenza. Into yokuqala ukuthi kumele kusindiseke wena ube wena osevekayo. Yeah. Isizathu sokuthi ufike la isona sikhulu kakhulu. Wena ukuthi awukwazi ukuthi ungadlula emhlabeni because unezingane. Kunabantu ababheke wena. Bangakanani manje abantu abangaphansi kwesandla sakho nje ubuphila nje mangase kuthiwa uyadlula emhlabeni ubani ngathi uyabashiya njoba kwawena ususele wedwa esibelethweni sikama wakho. Ngibawu4 abantwana. Abawu2 abami nokabhuti wami nokasisi wami. Ubhuti nosisi abekho ukuthi nizibonke labantwana bawela ngaphansi kwami. Yeah. Lilaba abahlala nomzala. Yeah. Laba bowu2. Yeah. Bawu3 kahle abahlala nomzala owakho. Owami ukubo. Sekhaya. Yeah. Ekufuneni kwakho usizo nokuthi kusindiseke wena. Ufuna umuntu ozoqinisa wena sekusakho noma umuntu ufuna uzohamba yongena kini manje ulungisa kini. Ngiyawuphinda futhi lo mbuzo. Ngubuza okwesibili because ingakho ngithe yini ungawushilo yamuzi. Ngoba kwawena usafile ngathi ekhaya. Mhlawumbe kuzoba nzima ukulungisa isimo sasekhaya. Mhlawumbe ukuthinta lamagceke ngaphinda futhi kulimaze wena. Udinga umuntu ozosindisa ikhaya kini noma uzosindisa isiqu sakho somzimba. Bengicela umuntu ongangenzela kokubili. Okay. Ngazi ukuthi nginekhaya futhi nami ngisafe. Because ikhaya ngiyalidinga. Noma ngingaba safe mina ngithola usizo lolo kodwa still ikhaya ngiyalidinga. La ngazi khona ukuthi la kusekhaya. Angisuye umuntu osekhona. Qiniso. Ngoba noma ngathi ngiyashiya ingane lezi ezinye zizothi ekhaya kukuphi. Sizokhomba kuphi ngoba nazo mele ikhombe kuphi. Yasinda le ndaba dadewethu ngifuna ukukhohlisa. Mhlawumbe khona nokunye okusele okungathiwa mhlawumbe engingakubuza ngamina okubona ukuthi bekubalekile ukuthi ukukhulume mhlawumbe ngagcina ngakuvimba ngemibuzo yami eminingi obufisa ukukusho before sibe nokuyivala. Engingakusho nje ukuthi ubafo lo qeda ukuhamba. Yeah. Angazi noma ngizothi ngoba mangabe ngifuna ukuthi wevele umuntu ohambe naye ngale ndlela ukuthi umuntu obesabatha ube Nazareth. Yeah. Unokubuya kumina ngephupho nakubangani bakhe athi ucela ngimgeze ethi sisicela ungigeze laba abantu bangingcolisile akhombe yena lo muntu athi lo muntu ungcolisile ngiyacela ngicela ungigeze aphethe impahla zakhe impahla nje ngizazi athi ngicela ungigeze ungishintshe lezi zinto bangingcolisile.
nokuyinto engenze ukuthi ngithi manje kumele ngiye ekhaya, kumele ngiyenze leyo nto leyo naye ngingazi ukuthi izokwenzeka yini. Ufuna umgeze kanjani? Iyiphi indlela othi uyomgeza ngayo ke wena makuthiwa uyilungisa lento ekhaya? Anginayo isho yokuthi into engafanele yenziwe kanjani, into nami bengisathi ngizoyifuna kuqala before ngiye ekhaya, ngazi ukuthi mangabe ngiyomgeza ngimgeza ndlelani ngoba umuntu ongasekho, ngoba uhleze ekhalela ukuthi ngimgeze kube nje insuku phela ilandelana engichazela ukuthi ungcolile. Ekhomba lo muntu lo? Yebo, ngoba ngampuphe engazi ukuthi sisendlini yami khona umuntu othi angingene, mangingena ngifica yena phakathi because indlu yami ebisilala yena vele besisebenziswa uye. Mangingena athi sizi anginikeze impahla, ngicothathe le impahla dadewethu ngicela ungigeze loya muntu ungcolisile, bengithi uyangisiza kanti uyangingcolisa. Mangithi ngiyabheka uyena loya muntu. Yes. Ubhuti wakho lesiphiwo wena uyas-approve besivele sikhona noma bekuyinto zokuganga into zabantu? Yena ngasho ukuthi ube naso because izinto eziningi beyiphupha mangabe kufanele mangabe izokwenzeka, kodwa kusho ukuthi angazi noma mhlawumbe lo muntu ukwenze ngoba ebona amandla nawo, angazi. Ngoba ngithe manje ngifuna bathiwa yebo yena kwenziwe lokho kwenziwe kuye, kodwa ngokuthi umuntu obesabatha akubanga lula, akwenzekanga, akathobulekanga. yebo. Wena uyasabatha? Bebekhaya bebesabatha cha? Ekhaya elikhulu bebesabatha, nasekhaya umama bayasabatha. Okay. Ikini nje la Besingasabathi khona kuqale nje ngaye. isizathu ukuthi asabathe bekuyini mangabe yazi akazasho? Ubehleze ethi uphuphu babushembe, hleze uphuphu babushembe imsindisa kugubhe, wagcina ethi ayisisina ngiyayinikela ngoba kuyacaca ukuthi umuntu ongiphethe uye lo, wagcina eyinikela-ke. Okungenzeka mhlawumbe ukuthi yena kuyonke lenkinga ukwazile ukusindiseka, but ekusindisekeni kwakhe ukuthi khona ukuzama ade bezama ukwenza. So sedinga wena-ke manje ukuthi umweze. Nengingazi ukuthi kumele ngikwenze kanjani. Yenziwa kanjani namangazi? Namangazi. Ukuyigoqa uyisummarize, uxoxela umuntu ke manje sike sithi oyinyanga osebenza ngomuthi nomuntu okwazi ukusiza noqinisa amagceke nokukhipha ilwane egcekeni. Awumsummarizele, umxoxele ukuthi yini inkinga yasekhaya ufuna yenzeni. Uzubale naleka bhuti ngixolisa. Yebo. Bengifisa ngathi ngangigezela loya muzi. Okay. Akhiphe lo muntu lezi ilwane okuthiwa zikhona. Nathi sigcina sizifila vele ukuthi zikhona ngendlela okwenzeka ngayo. Nale ithunzi esihlezi sibona ngathi ziyasilandela ilamagundana agcwele ekhaya. Nje umuntu ongakwazi ukuthi asize nami ukuthi noma ngathiwa benzani bangasakhona ukwenza kumina, akwazi ukungiqinisa nabantwana ekhaya. Okay. Aphinda vimba ukufa. Yeah. Lukhona usizodinga abazali bakho lapho bekhona? Ngiyacabanga ukuthi likhona, kodwa ngingazi ukuthi bengasizakala kanjani. Nesikhathi sesiside kakhulu. Uma ukuthi kukhona umuntu okwaziyo ukusiza umuntu oyithwetshuliwe ekuthena emweze. Yeah. Ahlambulukeke ebe nabantu bakubo ngendlela efanele. Yeah. Nomuntu okanjalo futhi siyamcela. Yeah. Umuntu odinga ukuxhumana nawe engakuthola kuphi? Yiphi indlela ngathi uxhumana nawe ngayo ngathi uba comfortable naye? Ngangithola nge-WhatsApp. Okay. Ku 069 2858 naku call futhi yangena. Yeah. Awuphinde futhi phakamise izwi. 069 2858 Okay. So iyafoneleka iya WhatsApp. Yeah. Sesivala siyabonga kakhulu. Mhlambe lakho lokugcina ungathi uyadlulisa sesivalelisa ubabukule ukuthi emakhaya. Engasho nje ukuthi ngiyabonga bhuti wazi ukuthi ngicine ngifikile la. Bengicela ongakwazi ukuba nosizo kulento, ngicela ngisize.
amandla nginawo kunzima akukhanye lutho bengicela nje ukuthi ngicela ningisize. Bengisathi ngizobuza ukuthi isimo sempilo nokusebenza kona kuyasebenzeka kanti kuzona zonke lezi inkinga ubhekene nazo uphila kanjani? Ukutoha ngiyatoha but yebo kodwa nje nakhona imali yakhona ngibona ukuthi ishonaphi. Ngoba nje ayikho into engathi since ngisebenzile ngeke ngayenza. Ayikho. Kuzolunga dadewethu. Nginethemba eliphelele futhi elifanele ukuthi kuzolunga. Ngiyazi ukubabukeli bethu emakhaya. Kuma comment walandelela ama comment abanye ke bazosho ukuthi ke Inkosi uJesu, abanye bazothi hamba kaNazaretha kaShembe, abanye bazothi kunobabani osizayo. Sithanda ukuqinisekisa kubabukeli emakhaya ukuthi ukuthandaza ababukeli bethu siyabaqhuquzela ukuthi abathandaze. Ngaphandle kokuthandaza ilupho olunye usizo ongathola yaqhamuka. Ngoba ukuthandaza ikhona sekubeka phambili. Angicabanga ukuthi khona umuntu ongathi ubhekana nenkinga ngaka ngayikhumbula Inkosi uJesu angathandazi. Ngathi nosisukuzezelana usethandazile uzame ngayo yonke indlela. Abanye bazothi repent uzinikele enkosini. Akukho okukwenzeka ngaphezulu kwesidumbu sakho. Nami ngiyaqhuquzela lokho ukuthi uzinikele enkosini, ukholelwe kakhulu enkosini. Kodwa ke siphinde futhi sifundise ngathi ithuba elisha noma elihle lokufundisa abantu ababukeli bethu emakhaya. Nongaba ukholelwe ezintweni zesintu, umuthi ukhona. Thakatha kukhona. Ingesingisi black magic is there. I've witnessed it. Sengibabonile abantu bethakathiwe beloyiwe. Sengibabonile abantu bebhekene nezimo ezinzima ngenxa zesandla somuntu. Kwesinye isikhathi into enziwe isandla somuntu enziwa ngomuthi. Nongabe umkhethile uJesu, nongabe uyikhethile Inkosi uShembe, nongabe ukhethile la obona khona ukuthi ukholelwa khona. Kodwa kwesinye isikhathi okusuke kufakwe umuntu ngomuthi kumele kuyekhishwe ngomuthi. So akukhona ukuthi ngoba sigqugquzela izinto zobumnyama noma sithi asikholelwa thina ekukholweni abantu abakholwayo. Kodwa into mayisisiyenziwe yenziwa isandla somuntu ngomuthi. Ingakho siyesikhale kubona abantu abadalwa uNkulunkulu abasiza ngazo izinto zemithi. Ekutheni sikwazi ukuphuma ogibeni. Uyothi masuphumile ogibeni uyosuqhubeka nenkosi yakho uJesu noma nenkosi yakho uShembe. Because ngiyabona ama comment amaningi ukuthi bebona ngazothi ama guest wakholwa noma anikholelwa ekutheni ukhona uNkulunkulu noma ukhona uJesu umsindisi. Bayebona ngazothi hayi kwenzeka lezi zinto ngoba ukholwa noma ukholwa kanjani. Kodwa kwesinye isikhathi ukukholwa kuye kungasebenzi ezimeni la sesithi khona ngifakwe into ngidlisiwe into kumele ngiyiphalaze ngomuthi ngoba nayo umuthi. So basically ilokho nje. Siyabonga kakhulu dadewethu. Siphinde sibonge futhi nakunini ethu bababukeli bethu emakhaya. Ngiyacela nemthinto dadewethu ongaba nosizo la lenkinga kade siyixoxa lapha. Kakhulukazi umuntu okwazi uqinisa amakhaya, umuntu okwazi ukukhipha izilwane emakhaya, umuntu okwazi ukukhipha imimoya emakhaya, nokwazi futhi ukuthi aweze abantu abathwetshuliwe, nokwazi ukuthi avikeleke manje isiqu somzimba, aqinise umuntu aphinde aqinise nabantu abakhona bonke egcekeni kubala nomuzi. Ngiyabonga kakhulu, nisale kahle, nibe nobusuku obuhle.